Kuleminyaka engamashumi amabili yaqala lengqungquthela kuningi abaculi asebekhanyiseleke ngakho njengoba ibheka umculo njengebhizinisi. Siyafisa ukubona ukuthi ama-artists wakithi akahlupheki bakwazi ukuzenzela imali ngoba umculo wabo uyakwazi ukuthi uthengiseke bazowondle bona. But we can only do that masibambisene nohulumeni. I-Moshito Music Conference ibhunga kakhulu ke ngezinto ezithinta amalungelo abaculi ngomculo wabo kanti nesihloko sokuthengisa umculo nge-internet asali ngaphandle. Moshito usenzela into emangalisayo. Yabona namhlanje ngoba wenza nje le 20 years. Yabo kuningi usenzele khona ama performances. Maningi amakhampani ayibe khona kodwa angayenzi lenzo Moshito. 20 years of uplifting and promoting African music and also informing and educating the artists. Back in the days, artists with disabilities were not recognized. But now, slowly but surely, someone will Nonyaka lengqungquthela izogxila kakhulu ezivumelwaneni okufinyelelwa kuzona phakathi komculi nesitebele sakhe, amalungelo omsebenzi wamaciko, iqhaza likahulumeni ekuthuthukiseni umculo kanti kulokhu kuzoba khona ke nomncintiswano wabaculi abasafufusa. Sifika kulo 20 years nje siyilwile impi. I-music industry ibe neyinkinga eziningi, ezinye zazo sizinqobile. Kulo mcimbi kumenyezelwe umakadebona womculo wekwaito umduma silela kanye nolwandlu nkulu njengamanxusa eMoshito. In this 20 years I think kume abantu aseba understand ukuthi kwenzakalani ku music industry entertainment as a whole. Yeah, so I think idlala an important role. Wena umuntu wami futhi ngiyohlezi ngikuthanda noma bethini shi. Lengqungquthela izobanjwa usuka mhla zingu-25 kuya kumhla zingu-28 kwephezulu ezindlini zomculo e-SABC eGoli.